Okhulumela I-Eskom uSikhonathi Mantshantsa uthi ukusetshenziswa kwaloluhlelo akusho ukuthi abantu bazohlala ebumnyameni unomphela. These are rolling schedules, as you will see in the load shedding schedule, where each area will be set for about 2 hours at a time, and this will go on until Friday. It is not that you will be completely in the dark until that period. Okhulumeli I-Eskom uthi njengoba kusebusika nje namakhazi eshubisa umkantsha basazoqhubeka naloluhlelo lokucishwa kogesi ngenhloso yokuwonga. During the winter, which is traditionally the high demand season, we can expect load shedding to occur throughout this winter. Ayehli kahle ebantwini load shedding njengoba abanye sebethole ezinye izindlela zokuxegisa umthelela. Njengamanje ebusika nje sithola inkinga ngoba asikwazi ukulayita amahita, and then so nokufuna mhlawumbe amalahli izinkuni uthi abasala phakathi iproblem leyo ngadala ingozi enkulu. We also put our geyser on a timer, so it's only 2 hours a day. Now sometimes the load shedding is falling in that time of the timer of the geyser, then the water is not warm. Emgwaqeni kugcine kudaleka isiminyaminya sezimoto kwazise bengasebenzi izibani zomgwaqo nokwenza ukuthi abashayeli begcine behluthuka. It's affectile kakhulu nje load shedding ngoba manje yonke into imile, imoto yazibona la indleleni nabantwana abalate esikolweni. So siyacela ukuthi bazame ukuthi balungise le ndaba ye load shedding because it really affects even the economy yethu. I think zonke izinto zimile manje. Ngilate kodwa sofika la siyakhona. Kusenjalo izibhuntshile izingxoxo zemholo ebeziphakathi kwalesikhungu kanye nenumsa. Lesikhungu esiphehla ugesi sivele sanquma ukhoqa kulezi ngxoxo zemholo. Eskom has declared dispute, and we view that as a declaration of war, and that Eskom is refusing to bargain because we are only on the first day of the round 3. Already they are declaring dispute, which means we are going to the CCMA. Asipheleli lapha ithinti I-Eskom njengoba lihlehlela umhlazi 15 kwephezulu iqale libhekene nowaye ngomunye wekhule iphezulu uFrance Hlakude. uHlakude ubevele enkantolo yesifunda ePitoli kanti ubhekene necala lokungayikhokhi intela.